Siyabonga Hallelujah. kakhulu phinde ngibingelele ubaba uBishop Khize umama family yonke yabo leadership abasebenzisana nayo fivefold ministry obaba omama bafowethu nodadewethu nabantwana abancane ngibingelele nama worshipers egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngizocela ke siye ezwini lenkosi la in my favorite book. Colossians. In my favorite book. Yeah, so Colossians. Chapter 2. Asiye ku verse 9. Uthi in him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Yawuzu verse 9. For in him dwelleth all the fullness of God bodily. Verse 10. And you are complete in him, which is the head of all principality and power. Buka ngapha ma ufunda 14 books of Paul from the book of Romans to the book of Hebrews. Ubo underline bonke or in him. In him, in Christ, in Jesus. Hallelujah. Yes, Amen. Amen. Baningi ku 14 books of Paul. Or in him, in Jesus, in Christ. Amen. Hallelujah. Yizwa ku verse 9 kuthiwa in him, in Jesus, dwelleth all the fullness of the Godhead body. Uthi uPaul ubunkulunkulu obenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu buhlala kuJesu. Yes. Hallelujah. Ubunkulunkulu obenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu buhlala kuJesu. Ma ethi bodily usho ukuthi physically. Ma ufuna ukuthinta ubunkulunkulu bukaNkulunkulu uthinta uJesu. Ngoba kuthiwa ubunkulunkulu bakhe buhlala kuJesu. Mhlawumbe khona ongakayizwa. Ake si break it down. Mina ngibhenka eNetbank. Imali yami ihlala eNetbank. Mangifuna imali yami ngiye eNetbank. Amen. INetbank ihlezi imali yami. Yes. Yezwakala? Amen. Obhenke absa imali yakhe ise absa. Yes. Mayefuna imali yakhe absa funa thintane no absa. Ngabe uxhumana no absa ngefoni yakho noma uxhumana naye ngokuya khona kodwa ngoba imali yakho ise absa fanele uxhumane no absa. Nothixo kuthiwa ubuthixo bakhe buhlala la kuJesu. Kusho ukuthi uThixo akasiyi uThixo engekho uJesu. Oh, of course. Yes. uThixo ngoJesu kuthiwa bonke ubunkulunkulu bakhe buhlala kuJesu body. Yes. Physically, tangibly. Kusho ukuthi uNkulunkulu makungathiwa nangu akathinteki noma uthi uyamthinta akathinteki kufanele uthole uJesu ngoba ubunkulunkulu bakhe buhlezi kuJesu. Hallelujah. Yes. Yonke into eyenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu itholakala kuJesu. Yizwa kuPaul ekhuluma naye iNyovadem uthi ku verse 10 and you are complete in him. Yes.
hayi ukuthi you are halfly in him, uthi uPaul you are completely in him. Kusho ukuthi la kuJesu kuhlezi ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu kuhlezi nawe futhi. Wena uhlezi nobuNkulunkulu bukaNkulunkulu uhlezi nabo kuJesu. Oh yes. Ayisangena kwenye into. Glory to God. Ayisangena kwenye into. Oh my Jesus. Hallelujah. Uyazi lento masi understand. Yes. Akudingi nokuthi uzumtshela umuntu uthi akuphuzwa la esontweni. Yeah. Ukumthatha nje umfake ebuNkulunkulu. Mangene nje kuJesu sekuphelele. Masinga understand leli verse. Hey. Kungaphela ukuthi mawuthandaza uqala uvuma izono. Yeah. Kanti ukuphi? Awukuye. Oh Nkosi. Hey madoda. Lento ngempela iblowing ingqondo. Yes. Ngoba sike sithandaze nami ngeke ngithandaze ngithi baba ngiza kuwe athi umoya ingcwele kanti ubuku. Hey. Hey. Pastor. Lento ngoba uthi uPaul sikuye. Bekufanele lento masi understand ngimane ngibhoboke ngezilimi nje ngixoxe naye because ngikuye vele. Uhlezi kuye. Hallelujah. Oh God. Hallelujah. Amen. You are complete in him, which is the head of all principality and power. Kutu Jesus is the head. Hallelujah. Amen. Of all principalities and all power. He is the head. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Wena uguye. La kuye uhlezi nobuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Ngeke uthuso umuntu othi uNkulunkulu uzokushaya. Ngikuye. Uhlezi naye. Yeah. 24/7. Wena wangena kuJesu the day uvuma uJesu, wawungakakwazi nakuthandaza. Wakuthatha umoya ingcwele wafaka eMkhulukulweni bakhe. Waphila noNkulunkulu ungakakwazi ukuthandaza. Oh Nkosi yami. Waphila noNkulunkulu ungakakwazi nokukhuluma naye. Wafakiswa ukuthi usuvuma uJesu. Lento mase ngayi understanda. Ungapostpone date yokufa kwakho. Yeah. Thana ngenxa leliqiniso. Ngenxa yaleli qiniso. Ngipostpone date yokufa kwami. Ngipostpone date yokufa kwami. Ngibeka 120 years. 120 years. Hallelujah. Leliqiniso umulazi. Uyabona ukuthi uyohamba mhla usuthanda. Lo mhlabo kaBaba sizohamba mhla sesithanda. Ena sikathanda ukuhamba. Glory to God. Hallelujah. Yes. Uphila uzibe nobuso ngathi indongo yokusula phansi. Uyokuphila. Hallelujah. Uzube inkinga kubazukulu babazukulu lokukhona. Yeah. Ngoba wathathwa wena umuntu wafaka eMkhulunkulwini. Manje uphilisa iNkulunkulu umuntu. Glory. Mighty God. Lalela ungaphuma eTexini. Umpriest maye ya kwi-Hall of Holies. Yeah. Niyazi ukuthi kwakwenzeka afika afe. Yes. Ingakho wayifaka intambo la. Yeah. Athume hamba ikhale lentambo. Maye lapha ngaphakathi kwi-Hall of Holies. Kwakufuna enze kanje. Ukuze kuzwakala ukuthi usaphila. Uma ke kwathuleka sebeyayidonsa intambo kusho ukuthi ufike wafa. Ngezwakala. Amen. Manje bathi abanye wayebulawa isono. No wrong, wayengabulawa isono. Akekho umpriest owayenesono owayengavuma ukuyongena la. Wayebulawa iShekinah glory. Inkazimulo kaNkulunkulu yazi ukuthi umuntu wonile kufanele afe. Noma ngaqhamuka engenasono kufanele afe. Ngoba inkazimulo kaNkulunkulu yazi ukuthi umuntu wonile. So yingakho umpriest mayisezongena kwi-Hall of Holies wayelayida impepho.
wayelayida impela mayevula la kungene kuqala intuthu may ingenile intuthu la isiningi bese yangena ishekina glory ayibona ukuthi khona umuntu ngoba kunentuthu bese noma wayengathuka inhlamba la wayengeke afe ngoba ishekina glory ayimboni iqhoshwa intuthu angeneka zolanda forgiveness lento yayiprofetha ukuthi kwinsindiso nathi siyathathwa sifakwe kuye uyazi ukuthi holiness of God ayibona ukuthi kunomuntu la kuJesu kodwa sikhona sifakwe kuye haleluya lobu bungcwele buka Jesu butheleleke kithi singcwele njengaye asinasono njengaye siphila njengaye ngoba sikuye haleluya Amen. makungathiwa iholiness of God ayicinga umuntu la kuJesu ngeke imthole izofica abanye oJesu ngibona uJesu nje uBishop uGama ngibona uJesu omfundisi uNkosi ngibona izobona abanye oJesu nje Hallelujah. ngoba uJesu lento asenzele yona isenza sifane naye ingakho sikuye Hallelujah. hallelujah Glory. uthi verse 10 you are complete in him which is the head of all principality ukhona ophethe message noma iTPT asifundele quick uverse 9 no verse 10 Amen. iple I-message. okay angifundele Sicala ku-9. yes You don't need a telescope, a microscope, or a procrascope to realize the fullness of Christ. hayi sekwavamiko Hallelujah. awu ngikuthela uthe iple transition The message. hey awubini Verse 9. You don't need a telescope, a microscope, or a procrascope to realize the fullness of Christ. And the implantments of the universe without him. 10. When you come to him, the fullness comes together for you too. His power exceeds over everything. verse 10 no Verse 10. Lord. okay phinda ku9 no 10 futhi uhlanganise You don't need a telescope, a microscope, or a procrascope to realize the fullness of Christ and the impulsements of the universe without him. When you go to him, that the fullness comes together for you too. His power exceeds over everything. twalento mawufakwa nje kuJesu Yeah. uvese uunderstand uNkulunkulu bakhe Yes. uthi akudingi na telescope Yeah. ayidingi lento okuhlola Yeah. uthiwa mawufakwa kuyo nje umoya ongcwele uvese ayikhanyise lento yingakho uyazi thina uJesu kunabantu abazi ukuthi uJesu is an angel kanti uJesu uNkulunkulu lento ifika ikhanyisa umoya ongcwele Yeah. ithi message awudingi lokhu lento ifakelwe ibukwa lento mawufakwa kuyo ivesi ikhanye Yeah. yingakho uSathana asibambezela ngezono Hey. salokhu sicula ngazo sifakaza ngazo sithandaza ngazo sakhohlwa ukubuka ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu esikubo Hey. hallelujah you Christ in you yayizwa indaba Amen. ngapha kuthiwa you in Christ usiyayibona uJesu wayithini kuJohane ethandaza kuJohn 17 ethi mina kuwe wena kimi mina kubo bona kimi wena kubo bona kuwe ingakho athi uJesu kuJohn ma umuntu eke wangamkela ngeke aphinda aphume esandleni sami
ngeke aphinda aphume esandleni sami ngoba mawamkela uJesu uyathathwa ufakwe kuJesu bese kuthatha uJesu efakwa kuwe uyathathwa ufakwe kuThixo bese kuthathwa uThixo efakwa kuwe. Yes. Inyova demle Tana Christ in me, Christ in me. me in Christ, Me in Christ. God in me, God in me. me in God. God Yayizwa lento me in God. yifindo lela ngeke liqaqeke yifindo lela ngeke liqaqeke akekho ongaqaqa lento ngoba yenziwa umoya ingcwele. Umuntu umethu ukhetha uJesu edakiwe njalo uthathwa umoya ingcwele amfaka emzimbeni kaJesu Oh yes. bese futhi umoya ingcwele ethatha uJesu emfaka kuye. Mayethathwe efakwa lapha na kuJesu ufica ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Hey. Lalela Yeah. kunomehluko la. Christ in you and you in Christ. Ma etu Paul in him, in whom, in Christ, in Jesus. Kusho ukuthi wena ukhuluma noNkulunkulu ungazizweli isono because you are in Christ. Ingxoxo yakho noNkulunkulu ayithinti isono ngoba you are in Christ. Hallelujah. And in him there is no sin. Hey. Into ebisenza sivuma izono bengifuna ukukhuluma noNkulunkulu ngusipho. Manje ikho ufuna aqale ngiyithintithe. Zona ngokwenza ngifuna ukuma ngiwuthemba. Hey. We are in Christ. Yingakho noma sithandaza sithi baba ngegama lika Jesu. Ma uthi ngegama lika Jesu suke uthi baba ngoJesu. Yeah. Njengamanje kuthandaza uJesu. Hallelujah. Uyazi noma ingane kaSunday school noma ngibani la endlini. Yeah. Mangingathi awukuthandaza ngendlela uJesu angathandaza ngayo. Ungawuza umthandazo namanje. Yeah. Yeah. Ungawuzwa. Ngithatha ingane kaSunday school ngiyimisela ngithi uJesu manje awuthandazeke sifuna ukuzwa ukuthi uJesu uthandaza kanjani. Sisuke safuna ukubeka abantu izandla behlezi kuma wheelchairs siyithi. Yeah. Kanti bekufanele ngiye kubo ngazi ukuthi kuyi uJesu manje. Kuzothandaza uJesu. Glory to God. Saya ngobuthina. Kanti thina sesathathwa safakwa kuJesu. Hey. Mawufike ehodini uzothandaza uyabatshela ukuthi sekufika uJesu. Kuzothandaza uJesu. Hallelujah. Manje thina sifike sathi ngiwunzuza. Hey. Ngiwunzuza. Hey. Unzuza le emsebenzini. Mawuyothandaza lapha ehodini uJesu, umele uJesu. Usendaweni kaJesu. Because you are in Christ. Uma selithi ke Christ in you. Sekuyashintsha ukukhuluma. Maselithi Christ in you. Kusho ukuthi lapho ukhomanda amadimoni. Ukhomanda wena because Christ is in you. But you in Christ ukhuluma noNkulunkulu njengodedi. Ukhuluma noNkulunkulu njengodedi. Ungazizweli isono. And Christ in you ukhomanda amadimoni. In Jesus name uyakhomanda ukuthi akwenzakalene ekhaya lakho. Because Christ is in you. Akurong ukucela umthandazo. Kodwa akurong ukuthi makufanele ukhomanda ucela umthandazo. Batho omunye apostoli ngicela ukufike kwami uzongikhomandela izinto ngithi mama ngizokucharge imali ngoba lento umsebenzi wakho but ngingayenza ngizokucharge. Yeah. Hallelujah.
ukukuthandazela mahala mase ngizokucommandela izinto ufuna ngikucharge imali ngoba na ufuna ukucommand izinto because Christ is in you. Hallelujah. Okufike uzongikhulumela noNkulunkulu ngizokucharge mama. Ngizokucharge ngoba you are in Christ. Fanele ukhulume noNkulunkulu ungazizweli isono. Mawizweli isono ufuna wenzelwe yimi ngizokucharge. Ayikho ngizoyenza. Hallelujah. Amen. Usathane ufana nenja. Uyakhomandwa. Ingakho uJesu kuMark 16 wathi we shall cast out the demons. Siyawakhomanda. Yes. Uyazi inja mawungathi get out ila endlini. Get out. Inyazisa umsili jabule. Get out. Inyazisa umsili jabule. Kodwa mawuthi get out. Yes. Awuyikhombisa umnyango, uyayibonela umnyango. Yebo. uSathane ukhishwa kanjalo. Kunjalo. Manje mawusolo ukuthi iSathane siyakela. Hayi, uSathane inja uyakhomandwa. Get out. Yeah. Kunjalo. Siyakhomanda ngoba uJesu kithi. Yes, language yakho. My God. Hallelujah. Amen. And you in Christ ukhuluma noNkulunkulu ungazizweli isono. Ubokuthandaza uthi baba ngibonga ukuthi anginasono. Ngiyakubonga lokhu ukuthi anginasono angizweli isono. My God. Hallelujah. Amen. Ever since wamkela uJesu wathathwa wafakwa kuJesu. Yebo. Up until now uzozukhishwe makuhlwithwa ibandla usubekwe eceleni kaJesu phambi kaNkulunkulu. Yingakho ibandla ku Revelation chapter 4 malifike ezulwini lizothatha imqhele liyibuyisele kuJesu. Ukuthi inkosi lapha thina besingeke sifike. Uyobona mawufika ezulwini ukuthi la bengeke ngilunge even ukuba umashanela uJesu engekho la. Yebo. Yes. Kunalabo bathi yena nje Nkosi yami noma ngingaba umashanela wasezulwini udinga uJesu nalapha. Yeah. Ukufika nje ezulwini udinga uJesu noma ngathi uzoqosha amaphepha ezulwini udinga uJesu. Ngaphandle kaJesu ngeke ufike. Glory. Manje bakhuluma ngathi mawuzoba umashanela ungafika uJesu engekho. Uthi uJesu ngaphandle kwami izulu alikho. Uthi mina ngindlela neqiniso nokuphila. Yes. Akakho umuntu ongenza kubaba ngingekho. Manje kwami. Glory to God. Akekho umuntu ongabonakala sexoxa noThixo ngingekho. Yes. Mawufuna ukuxoxa noThixo kufunakala uJesu. Makufanele ukhomanda amadimoni kufunakala uJesu. Mawufuna ukuba umashanela ezulwini kudingakala uJesu. Yes. Hallelujah. So when you are in Christ and Christ is in you. Hallelujah. Une right wena yokucommand izinto. Usho ukuthi kwakho laphana uSathana kangena. Yeah. Hallelujah. Yes. Ukuthi kuleli ikhaya uSathana kangeni la. Azu uSathana. Ukuthi kwalo yagogo akungenwa akufiwe. Hallelujah. And you are in Christ. Say, I am in Christ. I am in Christ. And Christ is in me. And Christ is in me. I am in God. I am in God. And God is in me. And God is in me. Christ in me. Christ in me. I command the demons. I command the demons. I in Christ. I in Christ. God is my deity. God is my deity. Ubona ingane igijimela umzali ingcolile. Ayizizweli ukungcola. Yes. Ingane na 2 years. Yeah. Ayizweli ukungcola. Igijime kumama. Ingoba umzali ingane iza ekutheni umzali lo. Hallelujah. Amen. Lento beniyenza yokufuna ukuyithintitha
ibiprova khona nzalo uNkulunkulu wethu. Hey. Imthandazo yethu phela ike yafana nje na wonke inhlobo zeyinkolo. Yeah. Kwafana. Siyam. Akwangabonakala ukuthi bekuthandaza umzalwane. Kwafana. Uyazi ukuthi zonke inkolo ivuma izono. Zonke inkolo ziyayihlambulula. Zonke izono, zonke inkolo zithi uNkulunkulu akabe nomusa kubo. Ngezwana. Zonke inkolo uNkulunkulu zimbeka le. iChristianity kuphela ethatha uNkulunkulu imbeke la. Yes. La kuwe ngaphakathi la. Ingakho noma sithandaza sithi esigebisena amakhaya. Akudingi ungathi ngobula. Yeah. Ngezwana. Ezinye inkolo iphatha imfengwane ufutho ngoba uthi uNkulunkulu le. Manje funeka amenyezwe. iChristianity kuphela la sithi khona. Ngobula kithi ngapha. Yes. So you are in Christ. My God. Njengoba uKristu you are sinless. Amen. You are righteous. Amen. You are holy. uNkulunkulu mekubuka ukubuka ungenasono ngoba ukuJesu. Yezwana. Uyabona le container masingayishintsha ibe red. Namanzi uzowabona red phakathi. Yes. Masingayishintsha ibe yellow. Namanzi uzowabona yellow. Yeah. Yezwana. Amen. Amanzi athatha ishape ye container. Yeah. Uma le container ingaba u-S shape namanzi angaba u-S shape. Akusiyi container ethatha ishape yamanzi. Yes. Amanzi athatha ishape ye container. Hallelujah. Ngesikhathi sivuma uJesu sasithatha ishape yakhe. Hey. Savese safana naye singakakwazi nakuthandaza. Saba hoJesu abangakwazi ukuthandaza ngoba sithatha ishape yakhe. Njalo. uJesu wayithatha ishape yakho ngesikhathi ezalwa, ngesikhathi efa, ngesikhathi eHades. Wayithatha ishape yakho waqeda wena phela impilo yakho yayiphelele eHades. Ngesikhathi uJesu esengenile eHades kwakuphelileke ngempilo yakho. Yayiphela lapho impilo yakho. Impilo yakho yayiphela esihogweni. Yayiqala ekuzalweni iphele ethuneni idlulele esihogweni. uJesu wathatha ishape yakho waqala ekuzalweni waphelela ekufeni washona esihogweni. Ukuvuka kwakhe kwase kuba ishape yakhe manje yobuNkulunkulu. Wavuka manje uNkulunkulu. Ngezwana. Wakhuphuka manje uEle sekudlala ingcenye yakhe. Ma wamkela wena wamkela yena usuthatha ishape yakhe. Ingakho ethi uJesu okholwa yimi ngeke asafa. Yeah. Okholwa yimi ngeke asafa. Ngoba manje usethatha indawo yami. Yezwana. Usevuka manje uvuka ngoba uNkulunkulu bakho uvuswa umoya ngcwele. Uyomhlalisa lapha on the right hand of God. Wena mawamkela yena usuthatha ishape yakhe. Ingakho lithi iBhayibheli njengoba ehlezi lapha umuntu. Ingoba uhlalela umuntu. Uyobona mhla ufika kuyisithi yakho uzoyizwa ukuthi somebody was sitting here. Bazokutshela ukuthi uhlalela uJesu. Wena phela ezulwini uyohlala on the right hand of God. Uyohlala on the right hand of God. Yezwakala. uJesu uzosuka uhlale wena. Uthi mase kungenwa kwinguna phakade uJesu abuyele enkulu. On the right hand of side on the right hand of God uhlale wena. Yeah. Throughout inguna phakade. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Ngoba uJesu konke ayekwenza wayekwenzela wena. So musukudawutha insindiso yakho. Musukudawutha umusa. Hallelujah. You are in Christ. You are sinless. You are righteous. You are holy. yes. Njengoba uJesu waba isono engazange azenze wa identifywa nazo, wa identifywa nawe.
wayiseba yisona. Nawe manje u-identifywa naye usukulunga. Indaba ikwi-identification. Usu-identifywa naye usukulunga. Hallelujah. Usu-born again. Hallelujah. Hallelujah. So le ndawo le Holy Trinity. Amen. Kababu Bishop. Amen. Under the authority of God. Yes. Ngiyamemezela ukuthi lama premises. Hallelujah. Lama premises. Hallelujah. Yonke le site le. Hallelujah. From today on. Yes. Kuze kuchithwe ibandla. Hallelujah. Is an official pool of Bethesda. Umuntu mengena lapha izinto zakhe zizoshintshe ngena lapha. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Kwi pool of Bethesda kwakudingeka ungene. Yes. Ungathandazi ungenzi lutho. Yeah. Ungene nje. Noma wawungagezanga kwakukungena. My God. This is an official pool of Bethesda. Into zakho zizolungela lapha. Hallelujah. Bazotshena nabantu athi umuntu enginesifo esithile mana sipheli. Bathi usuke waya ine Holy Trinity. Yeah. Church. Usuke waya lapha Holy laphana uthi mawungena egateini ubanjwe hogesi. Bathi izifo, bathi uhlupheka, bathi nokufa. Hallelujah. Tela zonke inqeki zenkosi zizoma la. Hallelujah. Oyinto sengenzisa into engekho kumana uthanda. Tela zonke inqeki with their spouses. Noma wayengene nankingani noma wayeshiwe umfazi mayike wangena waphuma wayifika umfazi endlini. Niyalibona leli gama elithi disease. Yes. Elesigriki is wokuphumula not this way division. I disease into ehlukanisa nempilo nokuphila. Amen. Ibizwa ngedisease. Nokungabi nemali disease. Yeah. Ngoba ihlukanise nemali le. Amen. Imali yakho. So kunalo division. Division is nansi imali yamngale kunale division. Manje yi disease lento. Kuthiwa abantu kwakudingeka ke bawungena eqhibini laseSilowayo. Hallelujah. Amen. Angazama ukubridge le gap engabridgeki avesa eqhibini laseSilowayo. Kuthiwa mayengenile khona zayilunga into zakhe. So ningene kwi-official pool of Bethesda. Oh yes. Le anointing operator la izohamba nani. Wherever you are. Ubabhekise kuwo. Le anointing uNkulunkulu ayidiclayela niphuma nayo nihamba nayo. Hallelujah. Hallelujah. Lapha nceku yenkosi abantu into zabo zizolunga esangena lapha. Khona bazongena bangenele nje ukuthi zilunga into zakhe. Ungaphatheki kabi mayingasabuyi. Kadezele vele ukuthi uzolungisa izinto. Bawufuna ukulungisa into zakho. Kuthiwa yiya lapha neHoly Trinity Church. Hamba oyilungisa khona. Hallelujah. Kunabantu ezolunga into zabo bazothinta imoto yakho. Amen. Kuthiwa nayo imoto yakhe. Athi omunye mangiyithintile. Ngiyakhumbula lo wesifazane owathi noma ngasamthintanga yena. Mangithinta nje umqhesho. That anointing is going with you now. Hallelujah. Kunabantu abazophila bethinta imoto yakho. Yeah. Kunabanye abazogudla on purpose. Ungamthuki
Oh, Jesus. Nkosi. uyakubona ukuthi u-anointed, uyakubona ukuthi uNkulunkulu uphefumulile phezu kwakho, ethinta umphetho wengubo yakho. Hallelujah. Your churches, your ministries Amen. will function perfectly the same. Njengaleli will function perfectly the same. Hallelujah. We have the same anointing. Hallelujah. Mina nginabantu abaphile ngithandaza kumahlipho. Yes. eThekwini nginabantu abavuke phansi kwi-COVID-19. Amen. Ugogo kutshelezi nje was dying COVID-19. Engakwazi kwenzani. Walalela umthandazo engawenza kwiclip wavuka waphila. The very same anointing is upon you right now. The very same thing will happen. Uzothi uxoxa nomuntu nixoxa nje ukuthi impesheni ingolwesindaba. Ezwi anointing. Kungaxoxwa ngezwi, kubuzwana nje ukuthi kholwaphi kulolu lwesithathu. Athi ngaphila kwi-cancer, yes, ngaphila kwi-cancer yebele, ngangixoxa nogogo ugama ngezempesheni. Hallelujah. Thina, we are last preachers before the rapture. Yeah. Hallelujah. uNkulunkulu uzokwenza izinto ezinkulu angakazi azenze kwi-history, uzozenza ngani. Hallelujah. So ngiyadeclare today ukuthi as you are standing in this official pool of Bethesda, the very same anointing is going with you. Miracles will happen. Hallelujah. Don't be afraid to pray for the sick. Don't be afraid to pray for the dying. Hallelujah. Umsebenzi kaNoah kwakukwakha umkhumbi, okaNkulunkulu kwakuvula ulwandle. OkaMosi kwakuphakamisa induku, okaNkulunkulu kwakuvula ulwandle. Amen. OkaJoshua kwakuzunga ezindonga zaseJerikho. Amen. OkaNkulunkulu kwakubhidla izindonga zaseJerikho. OkaMartha noMaria kwakususitshe ethuneni likaLazarus. Amen. OkaNkulunkulu kwakubiza uLazarus aphuphe. Hallelujah. Owakho ukhulumisi likaNkulunkulu, uNkulunkulu uzolifakazela izwi lakhe. Okwakho ukubeka izandla phezu kwabagulayo, uqosha ukufa, sethi ulela uyanuka ehodini kulinda ukufa, ufika uthi kufa ngegama likaJesu phuma. Ungambekanga nezandla, ukhulume with authority. Hallelujah. Uyozwa bekufonela emva ka 2 days bathi lo yababa owayesehanjwa zimpukane uyakufuna. Hallelujah. Ningasenyezi, don't feel sinfully. Hallelujah. Ungazizweli, besikhuluma nomama Bishop izolo, ungazizweli unworthy. Izulu lithembe wena. Izulu libhekaphile. Hallelujah. Izulu libhekaphile. So don't be afraid. Hallelujah. Congregation. Amen. Mani hloniphela abantu. Benihlonipha uNkulunkulu. Yeah. I-anointing ephezu kwabo Amen. will intervene on your affairs. Amen. Hallelujah. I-anointing ekubo iyokhambela phambili uya kwi-interview. Iyokhambela phambili uya eqaleni. Yayizwida? Uya eqaleni wrong. I-anointing yabo ifika ikhiphe phambili not guilt and discharge. Kasiyami. Mina ngake ngathatha imoto ngisasebenza iStandard Ton. Ngathatha imoto iveni emaphoyisa ngaye ekhaya eFriday. Kuyiholide June 16. Ngabanjwa ngaboshwa. Ngangingenazathu. Ukushaya itoni kwakungekho. Wathi ummeli lo omele inyunyana wathi la angiboni. Kubi. I-AVL ikhomba ukuthi ubuse Friday. Enkantolo
kwaxabana umphenyi nomshushisi. Angazi kwakubangwani. Yeah. Angazi. Mandla kakhulu. Kodwa lo siso wayishushisa. Kwakuthi ngingangena lo mphenyi. Ingathi angaphakazi. Iqala phela mase kuxabene umphenyi nomshushisi. Ophuma kwi-fasting shothi usuwini. Hallelujah. Amen. The anointing ephezu kwabo will flow automatically upon you. Hallelujah. Will flow automatically upon you. Kuzokwenzeka ama-miracles. Uyazi ukuthi kuzokwenzakalani? uNkulunkulu uzokusebenzise ngaphezu kwakhe. Akusho ukuthi usungaphezu kwakhe. Hallelujah. Angasoma na izwe lento. Yes. uNkulunkulu uzokanisebenzise ngaphe wenze into abangakaze bayenze. Akusho ukuthi usungaphezulu kwakhe. Niyayikhumbula induku kaMose? Uthiwa wayiphonsa phansi. Yes. Yaphenduka inyoni. Amen. Wathi uFaro nami nginabo abakwazi ukwenza. Amen. Zalanda izakuzi. Yes. Zaphonsa ezazi induku phansi. Yes. Zaphenduka inyoni. Yeah. Uthiwa leka kaMose Yes. yazidla lezi Yeah. zonke. Bathi lalela uMose ngesikhathi eseyithatha yaphatheka. Yeah. Akazange athi uyayithatha manje ayisaphatheki induku. Ithi yona isigwinye ezinye inyo. Yaqhubeka yaphatheka. Yes. uNkulunkulu usazokwenza njalo. Yeah. Usazokungena kwikhaya elithile uthandaze baphile bonke. Akusho ukuthi usungaphezulu kwakhe. Yezwa. Usazongena uthandaze kukhasha imfene emzini womuntu iphuma ibaleke. Ungathi usethandaze kangaki akaze kukhashe nisho umdlwane wemfene. Wena ukhipha ikhonde elikhulu elingaka. Cha. Maye kuthathe kuphatha yiba njengenduku kaMose iphatheka futhi. Uyayibona induku kaMose wayithatha ayibanga inkulu manje. Kuthiwa uMose akasakwazi ukuyiphatha. Usekutela ihwilbaro. Yabona? Kungathi uNkulunkulu mekusebenzise waba above them bese ufuna ama bodyguards. Yeah. Atsho manje saba ukuthi umfundisi lo. Hallelujah. Ubuye nje futhi uzophatheka. Phinda uphume lapho ugxavula amadimoni wenze phinda ubuye futhi la. Usathana confuseke ukuthi kusho ukuthi mhlaka ekuthuba amabhena kuzovutha umlilo. Ngoba manje kusasebenza umuntu ongaphansi kwakhe. Yes. Usagijima lapha nakhewula amadimoni. Oh no. Hallelujah. Ungathi mawukhewula isidimoni uzolanda yena uthi akazobona idimoni ikhewula ngoba akazi yena likhewula kanjani. Ha. Ha. Ungayenzi leyo. Kuthiwa isikhathi le kandibona sibili angithandazi nihamba na same anointing. Hallelujah. Amen. Nihamba na same anointing. Hallelujah. Ama ministries enu are now official full of ministers. Seningamawele no Bishop Kugezi. Praise Ngokwama God. ministry ningamawele. Hallelujah. Praise God. Praise God. Thank you, Jesus. Anseflukaniseki intenziwa umamnkosi lapha eKindros iyenzeka nakubaba uMthembu ngale iyenzeka nakubaba uMabhele sekuyinto efanayo singamawele. Hallelujah. Uyazi masimuye kanje kubalula ngapha ukuthi babe Yes. uvese kube lula. Yezwa angeke nje kusuke nangu brother ese umama uMthembu athi manje umama Dina laphana athi umama uMthembu lona engiyiwele naye How? lo esifanayo naye kwi ministry. Hallelujah. Siyafana phela nalowo mama kwi ministry. So manje umuntu noma ethi ufuna ukuhleba omunye komunye manje ngoba bayafana. Ngoba bayafana bengithi ngifuna ukuceba lo ngimcebe lapha manje bayafana.
So from today, lift up your head, square up your shoulder. You have the very same anointing. A operator kule pool of Bethesda. Praise God. And the anointing will flow naturally. It will flow naturally. Nizophila. Kunezifo enizophila kuzo naningazi. Uzothi wena why phila une pain kwi spinal cord. Umangala ukuthi iyahamba ngolwesingaki le pain. Hallelujah. Yahamba ngolwesigaki le pain. uNkulunkulu akuphilise udrive. uNkulunkulu akuphilise uwasha. Lalela, uNkulunkulu kuzakuphilise wena. Akudingi uze kube nenkonzo. Hallelujah. Ukuze uNkulunkulu akuthinte engine akudingi uze kube nenkonzo. uNkulunkulu angakuthinta udriver. uNkulunkulu angakuthinta ulele. uNkulunkulu angakuthinta udla. Hallelujah. So man bahloniphile, miracles will happen to you. uNkulunkulu uzoletha nemali ezinkulu la kini. Mayeletha imali ezinkulu ugijima uzala. Ngezwana. Imali yakhe ayikiphelele endlini kaNkulunkulu makuthiwa iyaphela. Ayikiphelele endlini kaNkulunkulu. Kuthiwa kwakunomhlangano wabefundisi eMadadeni. Bathi umfundisi uManzana ubaba uMthembu yamazi. Umfundisi uManzana wase-Assemblies of God. Kuthiwa wapheka kwakhe. Waphekela abefundisi ukuthi bazodla kwakhe. Kuthiwa makuphuma umhlangano baya kwaManzana badla bonke. Kuthiwa masebeqeda ukudla wathandaza uManzana. Wathi uManzana, Nkosi, ukudla kwami kuphelile. Udliwe zinqebu zakho. Kuphelile, akukho nanka amabhodwe baqedile baphindile abanye kwaphela ukudla. Bathi wathi Nkosi ngibonga ukuthi kudliwe zinqebu zakho. Ngibonga ukuthi kudliwe zinqebu zakho. Manje mina nginalutho ngisele nawe. Ngibonga ukuthi ukudla kwami kuqedwe zinqebu zakho. Ngawuzwa lona? Akunandaba ukuthi umthathile ufundiswa zodla lunch kwakho. Ungathandaze khona. Ukuthi Nkosi le lunch. Eyogcina, awuzinotho. Usho futhi ukuthi iqedwe inceku yakho le lunch. Idlile Nkosi seyaphinda na ubonile. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu uzokwenza into enkulu. Hallelujah. Just want to lay my hands on Moktan. Lento bengayiplananga. Umoya ingcwele uyiletha nje. Ukuthi you are now, your ministries, your churches are official pool of Bethesda. Hallelujah. Ubaba uMkhize usenelungelo lokumala phathi, this is the official pool of Bethesda. Into zakho ufuna iqala ukulunga ungena lapha. Lalela ke. The very same pool of Bethesda elungisa into zabantu. Uma umuntu eze ngobubi eze ukuzokwenza into embi, the very same pool of Bethesda izobuyisela leyo nto kuye. Obengene ethi uzolimaza kuzolimala yena. Obengene ethi uzobulala kuzofa yena. Obengene ethi uzoganga kuzogangeka kuye. On the very same pool of Bethesda. Hallelujah. Ongena lapha athi uzoganga kuzophuma yena esangene. But ungenile omunye ofuna ukuzolungisa into zakhe ezalu. On the very same pool. Hallelujah. So they are official preachers of grace. Hallelujah. Job uNkulunkulu aphefumula phezu kwami, nami ngiphefumula phezu kwami. Praise Their God. churches, Hallelujah. their ministries Hallelujah. are the pool of Bethesda. Hallelujah. At the pool of Bethesda. They write yokuthi from next week la umi khona uthi this is the official pool of Bethesda. Into zakho ufuna ilunge nje ngomngena. Ngomngena nje. Hallelujah.
osaqhuma insimbi esaqhuma kenzwa lutho kodwa sekukhonozwe ihealing emzimbeni ngoba this is the official pool of the dead. Hallelujah. Phela sithi mighty warrior, great in battle. Mighty warrior, great in battle, Jehovah